isidide abantu abaningi lento yokuthi ka-ANC mawufuna ukujoyina bayakubheka bakubhalise nemotivation. Kangangokuthi baze bayazibuza ukuthi kanti yini inhloso yabo ngokwenza njalo. Umfoka Mkhize uthi iyawubulala ngempela lento i-ANC ngoba ngabe isiphi isizathu esenza ukuthi umuntu kumele aqala apply ukuze ebe yiqabane. Akwazi phela ukuthi umuntu angafika apply ukuba i-ANC bese ya decline ebese i-ANC expect ukuthi labo bantu basazophinde bayivotele i-ANC mhla kuvotwa. Ekenishoni lapho kwakhongolose wemaqabane kaThambo. Ngishuta akasekho nje bafutho oyedwa uzomvusa niphaphamise. Ekenitsheni mina. Lento yeni yokuthi sekufe umuntu apply ukuba iqabane. Nizombheka manje fabhala imotivation. What is the ultimate goal yalento yini? Honestly nithi izonisiza ngani umbutho ukhule kakhongolose uthola ama-members amaningi? Niyibona yenza kube kulula ukuthi u-ANC ukhule nje impela uthole i-membership. Okay-ke fine, senilenzile-ke uhlelo lwenu labekhethelo ukuthi hayi thina sifuna le nhlobo kuphela ye-member. Ku-attracta kanjani ivoti loko uma sekufika isikhathi sokuvota? Noma ninankinga ngisho ngawu-200 nibe ne-membership ka-200 uma kuthiwa qualify nje bayi-600 nje 1,000 ni-right. And ngicabanga ukuthi bonke labantu enibavalele ngaphandle be-apply loba amaqabane nibadecline ngicabanga ukuthi still futhi bawuvotela nina. Kwenzekani lapha okay? Ngicabangani? What is in your heads guys? Nithi hayi nifuna equality of membership but you still have a president who laundered dollars and kept them in phalaphala. Why ningaqala ukucleana from the top? Why nizozama ukuveza njengabantu abacleanayo kodwa ubungcolo okukhulu uhleli i-office ka-president wenu? And wonke ama-report during his administration, ama-administrators akhe under corruption. Mawungahamba nje uyobuka nje thina-ke emkhontweni-ke senze reference masuke senze ama-allegations sifakazi nje as part of a speech. Njoba sengithe nje ni-corrupt ngin-refer kwi-AG reporter Eskom eshoyo ukuthi i-corruption doubled up during the times of Ramaphosa if compared to the times of Zuma. Iphindaphindeke kabili i-corruption, iphindeke kabili kwa-Eskom. I-Auditor General Report le ngikhuluma ngayo. Angikhulumi nje into njengenkandla, ama-emotions. Go read the Auditor General Report. The AG esanda kushona. Ithi crime iphindeke kabili ke-Eskom if ubuka ikhathi ka-Ramaphosa uyiqhanisa nekazuma. So it's getting worse under Ramaphosa. On top of it naye phalaphala lamadola angena kubugebengu. But nifuna futhi ukuvelela ngabantu abaclean. Kodwa futhi nino corruption ngaphathi ningezilutho ngayo. And engididayo ukuthi emakhandeni kufikani? Izonisiza kanjani lento u-attracta more and more people bejoin ANC? Uvuka ANC uyele kwi-glory yawo. Nedlalo Ramaphosa nina. Wafike waqhamuka nanto ka-step aside police efuna ukupheja amaqabane athisi. Wawapheja-ke kwi-top. Usenza nale system entsha-ke manje ukuthi ak-applywe ngoba ufuna manje ukusefa abangahambisani nepolitiki yakhe yokuthi akuphushwe nje i-agenda yabelungu i-capitalism. Abagxekayo nje akabafuni kwi-ANC. Njengoba integrity committee ihlulekile kuba fair ne-step aside police nahlula ukule kuba fair kusona, nizoba fair kanjani lento yokuselect ama-members? Well, ekugcineni kwelanga vele-ke what is an ultimate goal? Izokhulisa umbutho wenu lento manje nibuka kahle. Usentshela abantu manje nini ukuthi sewuyinketha amakhono manje itelebe sini ube iqabane. Nathi nibhubha nenza into ezonibhubhisa mo. Kwenzekani emakhandeni?
Kwenzekani emakhandeni weMaqabane? Nivala iminyango manje ukuthi abantu abangangeni. Kuzongisiza ngani? Aniyona a-profit making organization. We are a political organization. Nizama nje ukuyitreat-a njenge-NGO like a subscriber to certain values, angaba we-Christianity, angaba wani, mongelo le-Christian ungangeni. Jesus. Hayi kulele kunye impela bekubile bekuyavusana. Uyazi ibuhlungu lento eniyenza kunina. Nincisha ngithuba elincane lokuphefumula. Ubele khona abantu besafisa ukunjoyina. Sekuthiwa abantu ama-motivate. Iwena wonke umuntu okhona emhlabeni ufuna ukuba iqabane okwazi ukubhala incwadi motivate. By the way, if umuntu ebhala incwadi enhle enikeza yona, iyiphi enye indlela lobona ngayo ukuthi how to judge a value system of a person? Hayi mhlawumbe nithi abangena ekhundleni ufebe bhekisizwe nje wonke nje umuntu ofuna ubu-ANC. Hey guys, ayoniphuphisile uRamaphosa ayiniyaphupha mani. Hey, uRamaphosa umpuphisa ngani kanje? Hayi niyaphupha mani.